Kanjani into zaNkulunkulu uthi into zabantu? Wena into ekhulumayo into zabantu, everything ayikhulumayo lo malume lo, everything ayishoyo isuke siqhamuka from into ayibiza ngelogic yakhe athi izinto zangempela lezi because we-atheist noma ngazi ukhonzana. If ekhonza lezinto ayikhonzayo abuye azothi ayikho into esebhayibhelini. He studies the Bible, uyayiza into lapha phakathi mase ayiziba mase ekhetha ukuthi hayi ngoba mina ngihlakaniphe ngaphezulu kwale ncwadi endala kunami nali iBhayibheli. And ukufunda lapha kuJohn chapter 1 uthi aqaleni kwayekhona ulizwi uNkulunkulu enoNkulunkulu. And then mahamba bese lithi and then izwi laphenduka inyama wazakhela indawo yakhe phakathi kwabantu, of which now isidecline lento eniyibiza ukuthi nithathe le ncwadi le ebhalwe uShakespeare nithi yizwi, because ayisaveli because incwadi ayizange yajika yaba inyama. So nina nikuthatha ukuthi lento izwi. All right, athi sibheke i2 Timothy chapter 4 verse number 2. Emva kwalokho right after beqeda ukukhuluma nto sebeyamkhatha sephendula amazwi aphendule thini, but mina ngithole le clip le. So ke into engihlekisayo about this portion ukuthi hey lo malume lona yazi the fun part about umuntu ongalazi iBhayibheli ugcine esenza izinto lo muntu studies the Bible but akalazi ugcina esenza izinto ezicontradicts into ayishoyo. Usethi yena ke manje usekhuluma ngolizwi ukuthi ulizwi usezoba iflesh, ukhuluma ngoJesu cabanga. Out of all people akakhuluma ngaye, yabona into ayikhulumayo is against uJesu because uJesu Kristu yena wayifeza izwi. Yena usekhuluma ngoJesu Kristu, ukhuluma ngayo uJesu Kristu waze washo ukuthi ukuze afeze yonke ukuzifeza yonke imibhalo akekho umuntu omela izwi njengoJesu. Yena usekhuluma ngaye kahle kahle ekuzaleni kwakhe as argument. Usathini usefaka amanye amanga yabethu I understand ukuthi leto bethu ye blasphemy kanjani. Usethi incwadi eyabhalwa uShakespeare ngoba ufuna uhambe uyosearch lapha ku internet mawubona uShakespeare lapha wena uzohlanya ukuthi ubeqinisile ngoba ubona uShakespeare. Kanti awazi uShakespeare wayekhona translator, uyena wayitranslate iBhayibheli. Yabona nje bekukhona iKing James Bible lapha, one of the people ababe translator kahle kahle amaBhayibheli kuqala uShakespeare was one of them. Incwadi eyabhalwa uShakespeare was here to translate the Bible. Yena amongst other people hayi uShakespeare yedwa bakhona abanye abantu ababe translate iBhayibheli. Wena uzotshela mina wena ukuthi uShakespeare yena wabhala iBhayibheli. See ufike enze an outrageous claim mase edamanga phakathi khona agenda yakhe ezoyiphusha. I don't have a problem with questions. Khona abantu abuza imibuzo ngoba efuna ukwazi, base khona abantu ababuza imibuzo ngoba bene agenda. Hayi ukuthi imibuzo yabo siyayisaba ukuthi agenda yabo ifika mangabe sezofika eqathaza manje uthi iBhayibheli labhala uShakespeare. Umuntu ohlele ekhaya ongakholwa ongalazi indaba kaNkulunkulu usephumile yena azi ukuthi incwadi kaShakespeare le abahlezi bethi incwadi kaJesu. Shuthi uJesu wa-inventa uShakespeare engekho because incwadi ama-translators mina mase ngitranslate iBhayibheli manje ngilmodify shuthi kahle kahle imina ngili-inventile. These are the same people abathi since abantu ababelungu bafika neBhayibheli la shukuthi wena mangabe ukholwa wena uyislave, meaning ukuthi wena uzongitshela ngomuntu ongaphandle kweBhayibheli, umuntu ongekho ngaphakathi eBhayibhelini uzongitshela ukuthi wena yena unani khona into ayilethayo eBhayibhelini yenza ukuthi mangase mina ngiphathe ngibe islave sakhe ngoba yena wafika neBhayibheli. Ayikho ngisho yodwa incwadi eBhayibhelini enegama lakhe. Shuthi mina ngislave ngoba mina ngifunda iBhayibheli enoJesu Kristu eno-Egypt eno-Israel owaba freed from slavery. Shuthi mina I'm the slave. These are the same people abasho leyo nto le ukuthi hayi wena uyislave wena ngoba wena ukhonza le ncwadi ekhuluma ngani ekhuluma ngalo ekhuluma elokhu ngoba yatranslate uShakespeare shuthi yabhala uShakespeare ngoba yafika nomlungu othize shusho ukuthi incwadi yakhe ulo mlungu loyo uyayiona uona iBhayibheli. Mase emva kalokho ezothini ke emva kalokho uthini emva kalokho ukhuluma about uJesu Kristu. Sengilapho ukhuluma about uJesu Kristu ephenduka izwi uthi inyama le ukhomba amaphepha. I'm not talking about the hard copy. I'm not talking about amagama ama-chapters. I'm not talking about amagama abhaliwe lapha phansi. I'm talking about izwi kaNkulunkulu. The moment uyifunda le ncwadi liyana izinto ezenzayo kuwena
wozani kuJesu. Le ncwadi le moment uyifunda into ezenzayo kuwena. Abanga wena uzokhuluma nge-hard copy uthi inyama le. Uzothi inyama le. Yazi uNkulunkulu engulizwi. Ongeke umkhomba ukuthi ulizwi lo inyama le. Uzongitshela ukuthi iBhayibheli hard copy inyama le because fanele ifike kwali transform ize kuwena. Shuthi ulizwi mangabe esezalo eseba umuntu ophilayo sukwazi kumkhomba ukuthi inyama le. Ngithi mina ngenkathi sawulizwi umkhomba mhlawumbe umkhomba in that place. Ngikathi umkhomba uyasho ukuthi inyama le. Because the moment ukhomba izwi lenkosi uthi inyama le wena kuwena ibhuku lelikhombayo. Mina I'm talking about izwi likaNkulunkulu. I'm talking about izwi likaNkulunkulu. Wena uzongitshela ngencwadi wena vele. Because wena vele into yazi masevakala khona uyahamba uyongishuba izinto engekho after lokho. So ilapho khona abantu ababuza because they want knowledge. Maseba khona abantu ababuza because they want to run an agenda. Mina the first question engakubuza yona ke. Ngiyabona nje omunye umuntu ngiyambona ibuka le video usedukisiwe waqedwa. Even worse umuntu obuza into engekho. Yini le? Isandla lesi? Isandla lesi? Usho ba uthi isandla lesi? Uba isandla saba lesi? Isandla somuntu. Usho ba uthi isandla uba afiyana leyo nto le. Hayi masabazalwane bayaduka njalo. This is the world we live in. Wake up 2026 namhlanje. 2026. So dukiswa into ezincane kanje. Kuthiwa izwi kaNkulunkulu. Canga ngithi mina mhlawumbe uzokhuluma into enkulu. Izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu. Like you go back uzobuza those simple questions. We are lost.